Afethu, khona omunye sizomfonela la. Okwakhe ngathi kuningana-ke amagundwane, inyoka. Awuthi simfonele, sofuna inyoka. Sobona. Umkhuluba uginga. Uyiscam naye lo. Yebo. Yebo baba kunjani? Umkhuluba umkhulu uginga. Angisijwayele-ke lesibongo. Esakuphi sona lesibongo? Umkhulu uginga noma umkhulu uginga? Hayi mkhulu uginga baba. Oh, niyaphila khehla la. Yebo baba kunjani baba? Ngiphilile khehla. Ngiyabona lapha. Ngifuna ukuthatha lento. Yeah. Mm. Ufuna ukuthatha kanjani? Ngathi unayo inyoka. Oh inyoka. Yebo. Ngiyabona la. Manje ngabe ngikuthatha kokubili ngoba ngibonile ngathi unayo nenyoka nayo elanda imali bese kuba namagundwane. Manje ngiyabona ukuthi bese ngithatha kokubili, ngithatha inyoka namagundwane. Inyoka izosuka iwadla amagundwane. Hayi mawukuthi izinto ekusebenzisa ngemali ngeke kwazi ukuthi kuyenzeke kanjalo. Oh. Ngeke kuye ngoba siyazana sona lezi zinto siyasebenzisana. Oh ya. Kuye kwenziwe njani-ke mhlawumbe. Kodwa mina ngicela ukuthatha inyoka. Okay, uhlala kuphi indawo? NgiseThekwini mkhulu. UseThekwini? Ukuphi wena? Mina ngiseJoburg. Kodwa ngingakwazi ukuza kuwena. Anginankinga mina. Uze kimi la engihlala khona. Uhlala kuphi indawo? NgiseThekwini. eThekwini etown. Ya, etown yebo. Hayi ngakwazi ukuza kuwena makuthi sizozwana sinkulumo. Hayi ngeke ngakujabulela mkhulu ukuthi okungcono uze siyenzele ngapha lento. Wena isangoma noma? Mina? Hayi ngumuntu oyisebenzayo. Uneminyaka engaka? Hayi ngina 37. Una 37. Yeah. So ufuna inyoka noma? Hayi ngeke ingcono inyoka. Ungcono inyoka? Yeah. Okay. Hayi alright, akuna nkinga mawuthi sizozwana sinkulumo mina ngizoza kuwe. Sihlangane ngiwenze yonke imisebenzi yezwa lento. Hayi kulungile. Hayi kungcono-ke mase ngicela sihlangane hayi. Akuna nkinga makwami sizokwazi ukuhlangana. Kodwa-ke lento ngizocela kuwena. Awuzame-ke lapho-ke ngoba kuzofanele ukuthi uma ngithikile sihlangane ngikufundise ukuthi kwenziwa njani yonke into yezwa lento. Yeah. Awuzame ukuhlanganisa u-3,500 rand. Bese uza lana wena. After that-ke mina ngizokhiphela. Ngizothatha imoto yami ngize straight lapho eThekwini sihlangane ngiyenze yonke into sengiyabuya bheki. Angithi ngizofike ngikunikeze mina imali angithi sivumelana kanjalo. Akuna nkinga mawuthanda. Angishongo ukuthi ungithumela ayikho imali uzoyithumela. Hayi kungcono-ke khehla lami. Uzoyithumela kanjani imali awukazi futhi ukubona. Yeah. Akukho lula ukuthi uthumele imali kumina. Hayi kungcono-ke sihlangane ungenze and then-ke bese ngiyakhokha-ke. Akuna nkinga-ke kodwa-ke wena lento uzokwenza ngayo ukuhlanganisa u-6,500. Le mali futhi izosebenza ukusebenzela yona le inyoka ukuthi-ke izokwazi ukuyenza yonke imisebenzi. Hayi ngizwa kahle khehla lami. Hayi kungcono kusasa-ke ngizobe sengiyakuthinta-ke ngikutshela ukuthi kuhamba kanjani. Ngoba vele hayi la engihlala khona akunankinga, ungafika ucuphe nje nakhona senze lento and then bese uyahamba. Manje uzongenza kanjani? Uzongicaba noma uzoza nayo khona lana? Kuye kwenziwe kanjani? No, khululeke ngizoba khona iplani ngizokwenza ngayo. Ngoba nawe
nawe vele kufanele ukuthi ube ugesa umuntu fanele ukuthi nawe ube uyazi konke uma kuyenzeka ukuthi inyoka mayile kodwa imali mayibuya uzoba uyazi iyabuya kodwa imali kwale manje akwenzeke neduka hayi no ngeke udobe ukuthi abukho ubungozi bukhona ngaphakathi ngoba yonke into mina ngisebenzayo yayizona aha hayi ngeke ake ngibuze-ke manje-ke akukho mhlampe ezohamba ihambe mhlampe bese akuzokwenzeka ukuthi ihambe bese kunikeza inkinga no ayikho inkinga ezoba khona ngoba mina ngizobe ngicontrol yobe icontrolwa wena kodwa ngizobe ngicontrol mina ukuthi-ke ungabe inkinga nawe futhi-ke ngizokutshela-ke masishangene ukuthi icontrolwa kanjani ngoba vele ngeke ngibe ngicontrola mina sonke isikhathi kufanele ukuthi controla wena kodwa-ke ngizokufundisa ukuthi controla kanjani awukho vele ubungozi ungazi ukuthi ayinabungozi no ayikuyona into yokuthi isa komosha ekhayeni akuyona into yokuthi isa kuhlukanisa wena nomndeni akuyona into yokuthi ihlukanisa wena nesingane sakho mhlambe nomama walapho ekhaya cha ngoba into isebenza ngemali phela hayi hayi ngcono-ke le yakho engathi ishibhile le yakho u-3.5 yebo hayi ishibhile-ke le yakho ngoba ngeke ngiwazi ngikhulume iprice iphezulu kakhulu into yokuthi angiwazi ngiwenze kwabanye abantu ngikhulume iprice yokuthi indlela ngiwenza ngayo kwabanye abantu ya hayi ngikuzwa kahle hayi kungcono ngoba uzozalana heyi hayi kulungile-ke khehlelami sokhuluma-ke kusasa ngikutshele ukuthi kuhamba kanjani okay ma ungitshela-ke ofanele kungitshela isikhathi se-right ma kuzokwenzeka ukuthi ngize lapho shuthi-ke noma ngolosithathu ngisuke ngolosini ngisuke isikhathi se-right ngize lapho-ke siwenze yonke into sengiyabuya futhi isikhathi se-right hayi kulungile kehlalami hayi ngiyabonga-ke mkhulu yeah uhlala ethekwini ya ngisedrobheni mina ongakuphinda ethekwini angila kurasele ya alright akhona nkinga ba hayi alright-ke mkhulu alright ngiyabonga ungwasizozongifonela ngesikhathini kusasa athi ngizokutshela nje around ba mhlampe ngabo 10-11 ukuthi kuhamba kanjani okay alright ngiyabonga akunankinga alright alright hlangana Zulu ngazi-ke njengoba ethi sohlangana kuzokwenzeka yini okay uma ethi sohlangana kulungile lo futhi uqamba amanga akekho egoli lo ukhona la ngiyaza-ke no-part 2 ngizomfonela kusasa futhi mhlampe ngekhathi ngiyaza no-part 2 soze ukuthi sihlangana kanjani naye vale wena lapho-ke